Ivangeli ngokaJohane isahluko sesithathu isahlukwane sokuqala, St. John chapter 3 beginning from verse 1. Kwakukhona umuntu wabaFarisi, nguNikodimi igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo-ke weza kuye ebusuku, wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. UJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. UNikodimi wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe yinyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimele ukuzalwa ngokusha. Umoya uphephetha lapho uthanda khona, uyaluzwa udumo lwawo, kodwa kawazi lapho uvela khona, nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya. UNikodimi waphendula wathi kuye, lokhu kungenzeka kanjani na? UJesu waphendula wathi kuye, wena ungumfundisi ka-Israyeli, awukwazi lokhu na? Ngiqinisile ngithi kuwe, sikhuluma esikwaziyo, sifakaza ngesikubonileyo, kepha anibamukeli ubufakazi bethu. Nxa nginitshelile okomhlaba kanakholwa, ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini na? Akakho owenyukele ezulwini kuphela yena owehla ezulwini, indodana yomuntu. Njengoba uMosi waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni kuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe, lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Okwahlulela kuyilokhu, ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo imibi. Ngokuba yilowo nalowo wenza okubi uzonda ukukhanya, akezi ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. Kepha owenza iqiniso uyeza ekukhanyeni, ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya, wahlala khona nabo, wabhaphathiza. Naye uJohane wayibhaphathiza e-Enoni eduze neSalimi, ngokuba amanzi ayemaningi lapho. Beza babhaphathizwa, ngokuba uJohane wayengakafakwa entolongweni. Kwase kuvela ukuphikisana phakathi kwabafundi bakaJohane nabaJuda ukuhlambulula. Base beza kuJohane bathi kuye, Rabi, lowo owayenawe phesheya kweJorodani owamfakazelayo, bheka uyabhaphathiza, bonke beza kuye. UJohane waphendula wathi, umuntu angalwemukela
uma engaliphiwanga luvela ezulwini. Nina ngokwenu niyangifakazela ukuba ngathi angisiye uKristu mina, kodwa ngithunyiwe ngaphambi kwakhe. Onomlobokazi ungumyeni, kepha umhlobo omyeni omiyo emuzwa uthokoza nokuthokoza ngezwi lomyeni. Le ntokozo yami isiphelele. Umelwe ukukhula yena ngiciphe mina. Ovela phezulu uphezu kwakho konke, ovela emhlabeni ungowomhlaba, ukhuluma okomhlaba, ovela ezulwini phezu kwakho konke, akubonileyo nakuzwileyo, lokho ufakaza ngakho, kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe. Owamukele ubufakazi bakhe ulubekile uphawu lokuthi uNkulunkulu uqinisile, ngokuba lowo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu, ngokuba akaniki umoya ngokulinganisela. Uyise uyayithanda indodana, wanikela konke esandleni sayo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe.